Sanibona nwengane zakwethu ake nginibingelele phinde futhi nginamukela le channel ehamba phambili lami igama uveza ngithuthungu wakho mali bathi ilasibona makumede mhlabe emangabe usemusha like ngizophinda ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke webafethu abawuvala umlomo abantu ngendawo thile esinamasonto lapha esinamasonto angaphezulu kuka nokusabalela video ngazo ukuthi ezinkundleni zokuxhumana la kade bashutha amasonto woda alandelana lapha kule video abantu basola lapha ukuthi kule ndawo ke engathi khiyo imali kakhulu ke ngendaba zamasonto. Mina ngenza ukuthi ke ngaphambi kokuthi ngikhombisele video mhlambe ngizofisa ukuzwa lwakho ukuthi mhlambe luthino lwakho ngalolu daba mhlambe ubona mhlambe kushunywa le ivangeli okanye mhlambe enye indlela ezokuthi bantu bazithole lapha ke indlela yokudla imali. Angazi mhlambe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba kodwa ke ngalokuthi ukuthi mhlambe ungiphendule ake sivela lapha ke ngikufake le video uyibone ngaza kwethu ukuthi mhlambe mangabe kukhulunywa ngalolu daba mhlambe abantu abakhuluma ngale ezinkundleni zokuxhumana basuke bakhuluma ngalopho daba ngase kwethu ke ngela sponsor ngiphuma njena kodwa ngikushare nale video bamba naye ivideo ungakhohlwa ulandela Facebook @redinkezo Instagram @162 nisiphatha kahle nosuku lomnandi ngithanda kakhulu. Hayi ke isonto leli ne siyabala sonke ngene asibaleni 1 2 Muslim missionary 3 4 Hey bazalwane hayi niyalwa 5 niyalwa 6 7 8 endaweni eyodwa hayi niyalwa amakholo 9 hayi niyalwa amakholo hayi futhi lenilwa ngayo uDr Nyathi kwamhlabele ngani usiza kulokho okulandelayo ukuhlola ukukhipha isilwane ukuqinisa ikhaya ukulapha umeqo ikhanda elingapheli umhlumo ongapheli umkhumiso wezimfuyo ukuyisidlo selithwethuliwe uhlanga lamathwasa ukuvusa imizwa ukuphuphisa imithi yabathakathi ukubamba umthakathi uyatholakala kule nombolo 064 793 8826 oza Dr Nyathi uzothola ukusizakala.